Hi guys, sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to Mkosi Nophilile. Ngiyabonga kakhulu you guys for joining me. Thank you so much. Ungakhohlwa ukuthi subscribe mangabe umsha awuka subscribe noma ngabe ukho umsha kodwa mangabe uka subscribe till today. I mean, girl. What are you waiting for? Kindly subscribe, like, share and yeah, man. You guys kunodaba lapha ngilubonile ekayiso lezi bekhuluma ukuthi kukhona lapha abasakazi be radio abamisiwe emsebenzini ngendaba yokudlala indima lapha kweze politics you guys kuyo yonke lemkhankaso nani you guys. So ngiyazibuza ukuthi didn't they know mhlambe ukuthi abavumelekile you guys ukuthi bethatha indima badlale mhlambe indima kulezo zinto zamarally namaqembu ezepolitics you guys. Ngibona uChatha oZimdola into ekanjalo o DJ Lamiz kuthi bamisiwe lapha emsebenzini ngalolo daba you guys, since nje sibona busy kusase busy udaba lamavote ama elections into ekanjalo you guys. So naba ke ngokomsebenzi wabo you guys ukuthi abavumelekile ke ukudlala indima kulezo zinto into ekanjalo. So I'm asking myself ukuthi bebengazi yini you guys. So I saw the story lapha nakayiso lezo you guys by Falesibongo Bhengu. So ngiyazibuza ukuthi didn't they know? It's a pity though ukuthi bamiswe emsebenzini simply because of ukuthi now uyovota udlala indima konke okwenziwa lapha lese mhlambe ilungu leANC mhlambe MK party or whatever you guys nawe bese then we take part. Kanti ke kuzokubhedela emsebenzini kuthiwa kumiswe izilomo zabasakazi lapha nabokhozi neMetro FM ngemicimbi yezepolitics. So now kuthiwa zimabhedekwane kizinto emsakazweni yeSABC ukhozi FM neMetro FM kulandela ukumisa kwezilomo zabasakazi ngenxa yokuthamela nokusebenza emicimbini amaqembu ezepolitics. So abasakazi abamisiwe nguChatha Ngobe owethula uhlelo lwantambama phakathi nesonto kukhozi FM nozakwabo uZimiphi Zimdola Biyela owenza idanki 12:23 mini phakathi nesonto. So laba kuvela ukuthi bamisele ukusebenza emaralini amaqembu ezepolitics lapho ababeqashwe khona njengabaphathi bohlelo uma sebefaka abaculi abanandisayo ngase stage. I'm like, wow. So kuMetro FM kuthiwa kumiswe uLutlove Shosha okulokhu kuqale isonto akazwakali nje ohlelweni alwethula ngokuhambisana noTibo Touch ngo3 kuya ku6 ntambama phakathi nesonto. Kuthiwa ke umiso nozakwabo uLamiz Holworthy uDJ Lamiz ongena ke nangomgqibelo ngemuva kokuthamela irally yeANC isiyanqoba FNB Stadium ngomgqibelo. Okay, so ngokuthola kweso lezo kuSABC inomgomo ukuthi abasakazi bayo abangazihlanganisi namarally amaqembu ezepolitiki abeqhubeka njengoba ebakhankasela ukhetho lukazwe lonke. So ke umgomo lo iko ngizibuza mina ukuthi bengawazini you guys, is so like surprising. So abanye abasakazi ebesebeqalile nabo ukubonakala kumarally kuthiwa bakhunjuziwe ngawo lo mgomo basebehoxa. So uLutlove ubonakala So kuthiwa uLutlove ubonakala nakivideo iANC ebikhankasa ngayo enkundleni zokuxhumana uTwitter kuyona uyazethula bese eyasho ukuthi ukwisiyanqoba uthi kubalekile ukuvota futhi abantu kumele benze okufanele. Abantu bamgxekile futhi leso sikhangiso esesikhombisa ukuthi sesikhishiwe ekhasini leANC. So ke imizamo yokuthola ukuphawula kweSABC ayiphumelelanga njengoba ithimba lezokuxhumana lingayiphendulanga i-email elithunyelwe yona ngoLwesine ekseni. So ke kuhluleke noma ke selishayelwa ucingo into ekanjalo. So it's a pity you guys ukuthi bamisiwe emsebenzini ngendaba yokuthi badlala indima kwezepolitics lapha you guys njengoba sibona ke bekubusy kuvotwa into ekanjalo you guys besemaralini besenzana uChatha uZimdola uLutlove kunye no I think uDJ Lamiz into ekanjalo guys. It's a pity though. I really hope izobuya isolve leyo nkinga mhlambe they didn't know kuthiwa labo kade sebebonakala nabengathi bathatha indima ke lapho bathe mabekhuzo bavele bayeka ke. Unfortunately for these other guys bagcine sebemisiwe emsebenzini because they did take part. So yeah man you guys, sike sabona uChatha lapha nekhuluma ukuthi beqala nqa ukuvota ejabulele nje lokuthi ube lilungu lapha le I think
is it the Jehovah's Witness into ekanjalo guys. So yeah mina manje ke la ngoke sekamisiwe emsebenzini kuningi nje kuningana kuthanda ukuba kuningi. I'm so sorry for this one but let us just hope ukuthi izobe ilungisa inkinga yabo kuzoba nama hearing into bahlaliswe phansi kukhulunywe nabo bese bayabuyela emisebenzini yabo hopefully. Okay, so ngiyabonga kakhulu guys ukuthi imamele video, like, subscribe, share bese sophinda sibonane ku video elandelayo. Bye.